Kulezinsuku ezedlule isifundazwe iGauteng, ikakhulukazi eGoli naseTshwane, sike sabhekana nenselele enkulu yamanzi. Omasipala iTshwane, eGauteng kanye nowaseGoli ibona abasebenzisa amanzi amaningi. Isikhulu esiphezulu seRandwater sidalule ukuthi laba masipala abakhokhi ngesikhathi. These two municipalities are paying, but of course we like to pay. We like to receive money, all of it at the end of the month. We have an outstanding amount of about 690 from the city of Tshwane and 440 from Ekurhuleni. Kunabanye omasipala abangakhokhi inhlobo. Lesedi, Ngwate, Victor Khanye, Ren West, Merafong, Governormbeki, and Mfuleni. These are non-performing municipalities. In total, they have an outstanding debt in our books of about 3.1 billion. Ngokombiko okhishwe umnyango wezamanzi nenhlanzeko, kuvela ukuthi maningi amanzi asaphazekayo singekho isidingo. Kunxuswe ukuba abantu bebike ngokusheshsha uma kukhona amapayipi kanye nompompi abavuzayo. It's a countrywide issue. It's an issue that is known to all the water practitioners. It's an issue that is known to all the water institutions. And there are a number of institutions that have got their own plans because you have to look at the infrastructure that you operate. We all know that a number of customers are operating very old infrastructure. And therefore you have to come up with plans on the replacement of the infrastructure, on the renewal, the refurbishment, maintenance of the infrastructure. Randwater ithi kungenzeka zingabikho izinselele zamanzi njengoba kuza isikhathi samaholidi.